kuthiwa solanda imbuzi la. Mana-ke mzukulwana, uyabona thina mzukulwane, thina sasizinsizwa thina mzukulwane. Ndikuxoxele nansi le ndaba mzukulwana. Yabona thina, yabona imana-ke mzukulu, thina sasike siphume thina sizinsizwa. Yabo imbuzi lezi okhuluma ngayo, angazi ukuthi uthi imbuzi zinjani imbuzi. Yabo imbuzi thina entabeni sasizilusela khona, sihlale khona entabeni, silale lapha. Ngiyakutshela, silale khona entabeni, silale entabeni. Manje mkhulu kuthiwa ngihambe ngiyozilanda manje. Mzukulwana, yabona thina la kwakhona imigede thina esasifike singene kuyona laphayana mzukulwana. Sifike sihlale mina njalo, kodwa ebusuku singena kuyona, siphethe amawisa, siphethe imbazo, siphethe yonke into. Gede namazimzimu, gede nemfene, nenkawu, namabhubesi, hlala nawo la. Thina amabhubesi asihlala nawo thina mzukulwane. Hlala nezimbongolo, hlala nayo yonke into. Yabona mina mzukulwana, ngelinye lamalanga sake sathi sihleli laphayana, kuvele kungene indlovu. Yabona indlovu leya nto leyana thina sasizigibela indlovu. Sizigibela indlovu. Ime iqhamuka le ndlovu kanti ifela umntwana wayo. Ubulawe yilezi zinja ebesihamba nazo. Ayime ingena le ndlovu lena ithi isho ukusicakula, ithi ukusicakula le ndlovu. Ngayibamba. Bamba ngombongo ngayithi. Ngayithi indlovu, ngayithi ngombongo ngathi khawuthi umbongo ngala. Yabo indlovu mayibambe ngombongo. Hayi, uyibambe ngombongo. Ubamba amazinyo lawo, kunamazinyo lana aphumile into ongayazi, uwabamba wathi. Wathi amazinyo lawo. Yalala phansi. Yalala phansi. Nawe ungalatha phansi. Manje. Lalise phansi mina mzukulwane. Nganginzizwe mina mzukulwane. Uyabizwa kuwo kuthiwa ziphi iy'mbuzi? Iy'mbuzi. Bengimtshela ngey'mbuzi sasihlala lapha entabeni thina. Yabo, angikaze ngixoxele leyo ndaba leyo ukuthi ni thina sasizinsizwa thina mzukulwane.